Njengengqungquthela osomabhizinisi abatholanga nje ithuba lokuncela ulwazi kuphela, kodwa banikwe nethuba lokuba bekhangise amabhizinisi abo kanye nemikhiqizo yabo. uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma ugqugquzele abesifazane abangosomabhizinisi ukuba balisebenzise leli thuba lokuhwebelana namanye amazwe. Uphinde wagqugquzela ukuba bawasebenzise namathuba omnotho wasolwandle. Ulwandle indawo esingakhiqiza umnotho omkhulu kodwa asulunakile. Uma sithatha nje iAfrika iyonke oku9 eshumini esikuthumela ngaphandle nesikuthola ngaphandle kuhamba ngemkhumbi. Kodwa-ke kusenesikhalo ngokungabikho kwezinkampani ezanele zabantu abampisholo embonini yezokuthuthwa kwempahla. You can have as many trucks as you can. If you don't have a locally owned freight forwarding company who's going to decide which trucking company to use, they are still going to use trucks owned by multinationals. Njengoba iNingizimu Afrika izosingatha ingqungquthela ye-BRICS, isikhethe ukumema amazwe ase-Afrika ukuba abe yingxenye yale ngqungquthela. Kanti kunethemba lokuthi le ngqungquthela izogqugquzela lamazwe ukuba azimele kulandela izingqinamba abhekana nazo ngesikhathi kuhlasele ubhubhane lwe-COVID-19. If we are going to have another pandemic in the world and we become crybabies as Africa, then we must not be blamed. We must not blame anyone. So it's really a right time now to say, next time around, we must be prepared. So the global world must support us in our own strength and our efforts to really be ready and be prepared to really face the new pandemics with our own opportunities and own resources and own expertise.